ugcine kuphoqa khona ukuthi ikhaya liphele ngenxa yokushona kwalentuzana wogogo wami nomkhulu wami obekuyikhaya elikhulu leli ebelingavumelekile ukuthi lidayiswe kodwa ligcine lidayiswa. Umuntu wagcina esekwazi kulentuzana ukuphuma aqhubeke nempilo ngahlala ngale edrobheni ngine-workshop umuntu eyihlanganisele enza amawindi aluminium lapha nalapha so bekubhizi nje ku-right ngakiphusha nje ku-right empilweni up until kuze kufike isimo engicabanga ukuthi siyasazi sonke bese kusokuvalwa kwezwe esake sakhona. Yes. Okay. Siyamisana nazo ibheli so sangidicelela phansi kakhulu. So kwaba ukufeyila kwami empilweni. Sure. So ubuyele ekhaya ukwazi ukucabanga. Akulula, alisekho. Alisekho. Ngenxa yokuthi ulentuzana abantu ababehlala thina njengezingane zakhona njengabazukulu sakhishwa nje sonke akasekho osehlala khona. Ifa lomuzi ladedelelwa kumalume omdala. Alright, nina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva. Phinde nginamukele futhi esiqephini sethu enisaziyo ke indoda ekhaya igama lami King Sichaka ngokaluqa. Okwethu nje ukuletha abantu laba beke inkinga nokuxabana kwabo nabantu besilisa nokuzwa ukuthi lo muntu wesilisa leyo nto kuthiwa baxabanele yona ngempela uyayazi khona mayikhona kwenzakalani. Lawo masayide siwafuna wonke so that sizokwazi ukusolve inkinga esiyibonayo ukuthi ke ingasolveka nathi. Asike lo dabeni sizwe ukuthi osihambele namhlanje ukhala ngani ngane kwethu sabo? Yebo. Uyaphila? Yebo ngiyaphila. Hayi. Uyabonakala ukuthi uyaphila kodwa ke kunodatshana ngibona ngathi uze ngalo kwenze njani? La bengize ngizocela ukuthi ningisize ngomuntu engangithandana naye owangidukelayo. Sengizile ukuthi uyabonakala eThekwini. Okay. Manje bengicela ukuthi ningisize ngikwazi ukumthola. Ngizwe ukuthi why angibalekela. Yeah. Emveni kweyinto eziningi esidlule kuzona mina naye. Ngifuna ngichazele nje ukuthi why angibalekela nanokuthi ngoba phela wayesethembisile nanokuthi kunezinto kufanele siyilungise. Intoni ezenzekayo phakathi kwami naye kunezinto bafanele siyilungise. Owagcina lezo zinto engalunganga. Zingalunganga. Wanyamalala. Manje mhlawumbe ungakahambi kakhulu awungitshele ngokuhlangana kwakho na nhlanganephi nalomuntu nihlala isikhathi singakanani nizwana unyamalala ngasiphi isikhathi? Ukuhlangana kwami naye sahlangana eThekwini workshop ngiyofuna iwindi. Oh, okay. Ushuthi nje saxoxisana iwindi like lokwakhini. Okay. Saxoxisana ke kodwa sagcina nje sezizwana. Okay. Kwakuzwana kweni from lapho. Kwakuzwana kwethu kusuka lapho. Uthinta uthi kwakunezinto afuna ayilungise isipho lezo. Ekuzwaneni kwami naye kube nesimo esabakhona ngakhulelwa kodwa ke sadubelana engazi ngase ngiba ne-miscarriage. Shuthi kwakhona izinto zesinto okumele azenze njengoba. Yebo. Wagcina engazenzanga. Manje noma waxhumana naye ngoba uthi usukwambona edlula ngako ukuthi uhlale e-shelter ukaxoxa naye maxoxa naye uthini noma mhlawumbe ugcina nje ukudisappear futhi nalapha akuphendula. Angeke ngaxoxa naye nakhona waphinde wanyamalala ngaze aphumele ubala. Okay. Asingayithamundi zonke sizwe ukuthi mhlawumbe lapho ohlangothini kaMlangeni Magasela mayehamba ebheka emthola lomlisa iluphi udaba azosithi qaphu ngalo sizwe ukuthi mhlawumbe uyakwazi lokho ngoba lo muntu esifazana akhala ngakho ukuthi bahlukanese kunomuntu okufanele ngabe uyakhuliswa ngeshwa ke umveli nqango washeshwa wambiza kwafanele ukuthi umfowethu enze inhlelo zokuthi alungiseleke njengomuntu ke owesintu owazinto zesintu asazi ukuthi ikuphi nakuphi okuyiqiniso ikuphi okungelona iqiniso kodwa sizozwa lapho ohlangothini lokwami la baba yini kwamanje.
Welcome back to another episode of Indoda Ayikhali. Umlangeni Magasela, angihambi ngedwa ngihamba no King Sichaka. Kodwa before sifike lapho, asibe la. Bhuti wami kunobhuti engihleli naye la ofuneka uyi-130. Ngifuna ukuzwa ngayo ukuthi uyazini ukuthi uyi-130. At least ke this time ufuna ngezinto ezinhle mhlawumbe. Abantu ehlangene nothanda ihlezi izinhle emehlweni nami. Sawubona bhuti ngikwamukele unjani? Sibingelele nkosazana. Uyazi ukuthi ulethwa yini la ekhaya? Cha empeleni hayi anginalo lwazi kodwa ke ngisathukile ngoba ngazi ukuthi kungani ngize ngibela. Okay, mina ngumlangeni Magasela from Black Life TV. Uhlelo lethu lithi Indoda Ayikhali. Kodwa namhlanje ke into esilethe la usisi othize. Khona usisi wakwahlangana naye indawo thizeni wavele wanyamalala emehlweni akhe. Uyamazi lo sisi? Yamkhumbula. Wathandana naye ngisho kanjalo. Izulu sibe sihloniphise kakhulu. Kona umuntu usedlule endaweni eziningi angazi ukuthi khona ilapha nalapha izinkinga eziningi yabo kodwa manje mungangibeka emqondweni ngeke futhi angisangazi angithi angimazi Okay, yasenze njalo. apha ngithili ngize ngimbone. Khuleka bra wami sofika lapho. Before senze njalo ngicela ungitshela ubhuti uba uqhamukaphi ukhulelephi yabo all that. Mhlawumbe khona ngizobona nami ukuthi ubhuti uyena ngempela lo lethwe la simbizayo simdingayo. Ngizogcina ngokumbona usingayi. Yebo uzogcina ngokumbona. Uzogcina ngokumbona. Ngitshele nje wena ukuthi ubani owakephi ukhulelephi nje. Udlule nje. Ngifuna ukubona nami ngifuna ukuconfirma la ukuthi lo muntu engihleli nayo yena ngempela yini lo engimzele la. Hayi lo mbonayo seduze kwakho. Okay. Ufish lo. Angizwanga? Ufish. Oh okay. FISH nje. Njengoba lizisho nje. Oh okay. Yebo but fish. Ukhabazela isibongo umkhize. Awu. Ngahleleke ibongo zakhabazelo bavovu. Yeah, but don't tell me about you. Uba unamake. Bhuti lo ukhulele eMlazi ngaphansi nje kwesandla sagogo nomkhulu. Oh, okay. Nice. So kukho konke nje engiyikho kungenxa yakho ilentuzana ugogo nomkhulu. So ngikhulele nje eMlazi. Wahamba nini eMlazi mhlawumbe? Iminyaka yakhumbula? Iminyaka noma ngingasakhumbuli kahle hle kodwa nje ekukhuleni kwami ngikhulele nje eMlazi ngisho kanjalo ngizalelwe khona. No primary ngiqale khona ngakhula nje ngezinga ngaze ngiqengaba se high school khona eMlazi. Ngase ngiyasuka ke sengizamile intuzana amadlela alihlaza. Kwayikona ukuthi hayi ngiyazameka ngakwazi ukuthola i-equipment encane enginayo ngahlanganisa la ekhaya lapho umikatezi. So uyasuka eMlazi wahlala phi valokho? Ukusuka kwami eMlazi ngingasakhumbuli kahle hle unyaka kodwa nje bese ngumuntu othokuba lentuzana ukuba independent ngaya lentuzana eSouth Coast ngenhloso sokudlulela ezingeni elithe xaxa ngokwemfundo after umatibulation. So ngibese ngilentuzana sengifunda lapha eSite FET Oslo Beach. Esikoleni bengikade nje ngilentuzana ngihlanganisela ngoba nakhona ukuthi ngize ngifike khona imali bengizenzela ngifundisa so nje umuntu okhule kanzima okwazi ukuyimela. Ngoba bhuti wami nginingi ngicabanga ukuthi confirmation yami sengi-right ngalokho. Information osungineze yona nje angihappy ngayo. Ngicela ukuthi senze kanje ngoba khona lo muntu lo okhala ngawe ongazange ushiye izinto ngendlela e-right. Kodwa sengitholile ukuthi umuntu ade mfuni uwena impela. Uyena ufish lo, uyena fish lo. Yabo ufunakalayo. Kodwa kamanje ngithatha intambo ngiphose ngale kubhuti wami uMsichaka. Uyena ozosithatha sihlanganisa nalo sisi. Akhanoyithi ukuthi umbone nawe ngifuna ukwazi ukuthi angabe uzozizwa kanjani mase umbona. Njengoba sizele mbukelo weBlack Life TV siyahamba sayithatha intambo siyiphosa lapha ngoba iKing Sichaka uyena zobe sesilethela ke usisi olethe ubhuti ofuna ubhuti thina sizamile ukumthola ubhuti la eduze kwami. Ake sibone ukuthi siyamdoba noma senza kanjani fish. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza besidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. 5, 4,
3 2 1. Nina bekashana kamenze yaphuza umlaza ngameventla nasezantsi ngani zakuthi asibingelele indoda ayikhali igama lohlelo i-channel ke i-Black Life TV 500 subscribers. Siyabonga ngani zakwethu kukhulu kakhulu kuyakhombisa ukuthi iyakhula kakhulu i-channel yaphambili. Qhubekani subscribe and like and comment nenze umathanda. Mlangeni Yebo baba. ana wethu right. Hayi ngiyaphila phela ngizothina. Siza ngendaba. Hey size ngendaba bafethu. Yo. Abakuthiwa indoda ayikhali, mina ngiyakhalela ube indoda mina bathi. Ngifuna ukubona ukuthi lezi zinto bengingazenza kanjani mina ukuthiwa bekuyini. Because sometimes talking is very cheap. Yeah. Yawo mhlawumbe kakhulu banga-advise kade nabe asekuthiwa ngifaka icathuleni ngashuba. Kodwa ke sikho lapho. Bhuti wami. Kwethu kukhona usisi ukhala ngumuntu wesilisa wakhe. Athi lo muntu wesilisa wanyamalala kunegama ekethile akufuna ayifeza agcine ngayifezanga. Kodwa ke sesiqale ku uyambona bhuti. Yebo. Uye lo wadumo. Yebo. Cha, sichazeleke utshele yena ukuthi kungani ubukade umdinga kangaka ngoba yena lo ngimbonile kubona nje uyayimoyizelela. Asiqaleni la ubhuti uthe nje akekho umuntu amaziyo umuntu. Manje bengifuna ukubuza ukuthi uyena yini usisi mhlawumbe bangalokhuzeli. Bakuhlalise isitori singekho. Angitholakalanga ukuthi ngiphawule. Ngibona yena impela. Asavele okay. Siyabonga. Uyena impela engimazi hayi. Yebo, Kade sagcina. Yebo. Into ebengimfunela yona ukuthi ngesikhathi sisedlulana naye kunesimo esenzeka wathola ukuthi ngikhuleleni mami ngebhadi ke ngaba ne-miscarriage. Ngakwazi ukuthi ngimthole ngamchazela kwawumuntu ozokwenza izinto ezithize waphinde wanyamalala. Manje ingakho ngifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani kuyena ukuthi azaze anyamalale. Ngana kwethu somuzwile mfowethu mhlawumbe ungaqala eqaleni nje usisi usuvezile ukuthi uyamazi siyakubona ebusweni ukuthi uyamazi asifuna nokuzwa amagama akho. So indaba ezanayo ayimnandi kunomntwana phakathi nathandana kwane miscarriage wakutshela futhi wa-understand ukuthi khonto kanje kwafanele wenza izinto wanyamalala emva kokwenza izinto. Mhlawumbe ake sizwe ngawe iside lakho mfowethu. Hayi ngasho nje ukuthi hayi cha. Uqinisile wakwangibeka emqondweni kodwa ke yize ngingakuthathanga njengento eserious kodwa ke ngatsala ngayibona izimpawu njengomuntu olandelisiwe ukuthi uyakwazi ukuba namali ntuzana namaphupho nokuboniswa kwezinto ukuthi khona into ekanje kusho uphupho ukuthi kunezimpawu ezithize. Yeah so hayi. Ngasala ngakwazi ukubona. Mhlawumbe mlangana ungakangeni inomthelela entweni ukuthi ongamthatha serious lento ukuthi wawazi ukuthi vele hlangana naye wayenomuntu oqondile. Kunjalo. Oh okay. Sasazi nje ukuthi hayi ingaleso sikhathi somasibonana uphinde kudlona. Hayi okay bengakwazi ke lokho. So usiswazi ngani ukuthi umntwana kwako wabhuti? Besides ukuthi ubhuti useconfirmile ukuthi waba nabaphupho. Ngathini uzaneni wami naye ungifice nginomuntu. Kodwa ngikuhamba kwesikhathi ngagcina ngimiyekile lo muntu Sebuye. Debereka abantombazane. Anyways asikho lapho. Bhuti wami ngifuna ungazise kodwa cela ungitshele ngebackground yakho ukuthi ukhulele phi wakhula kanjani nje uzuhlakana lo sisi nje. Konke nje kwaqala kanjani? Ngikhulele nje khona ngale elentuzeni elokushini emlazi so sisi lo sihlangane naye ubene lentuzana bengine workshop lapha kwilentuzana edropini. So bekade ngingumuntu oyisebenzayo nje ngenza lentuzana ama aluminium lentuzana neglass nakho konke okunye okusondele nakho nama repairs akhona kanje. Waqala khona nje ukusebenza. So yes ngimazela nje khona wafika nje ngelunga lama customer kodwa ke ngokuhamba kwesikhathi sagcina sesinobudlelwano engingabuthathanga serious ngoba wayekade sechazile ukuthi hayi unomuntu kunjalo impela. Futhi okunye engafisa ukwazi njengoba ukhulele eplaza ukhula noba ukhuliswa ba? Ngikhuliswe isalukwazi. Ngikhuliswe isalukwazi. Abazali cha benginasena. Basho la sabqala nje ngisemncane kakhulu. Ugogo usaphila? Ugogo njengamanje cha nomkhulu wasaphila. So eplaza ekuhlala babaji?
Emlazi sekuhlala elentuzana sekuhlala ama-tenants kahle kahle. Or uyaqashisa wena? Ngiqashisiwe, yes. Or wena uqashisile khona? No. Kuqashisiwe angisahlali khona. Okay. Ngisahlali nhlobo khona. Indawo yokuhlala yaphela khona. Uqeda ubani? Khona kuthe ukuba indaba ende nje impela. Ngisho mfowethu sifuna ukwazi ngoba manje ngeke namhlanje Into zomndeni. unekhaya emlazi elali right. And futhi umuntu kade usomabhizinisi Yeah. ekwazi ukuyisebenza. Sehlala iqashi wena unakhaya. Ngiqashisile ngomuzi. Understand iselapha. Ngabe ngiqale nje izithe ukubathi bethe ukuba yinde kancane kodwa ke ngizoyiqala nje. Awisoka wena ngiyakwazi ukwazi uyenza kahle. Ikamfu. Mina ngiyakuthemba wena uyisoka wena. Ngizozama ukuyifinqa impela. Yebo. Ngeke ngisabe imude kakhulu. Yeah. Yimina omude hayi yona. Danko. So ekulentuzeni ekusukeni kwami lapha eMlazi kuphela nje kwekhaya ladayiswa ikhaya ngenxa ukuthi besekunokungasaboni ngasolinye kwizimo zomndeni. Yazi umndeni mohlangene kodwa ke ugcine kuphoqa khona ukuthi ikhaya liphele ngenxa yokushona kwalentuzana wogogo wami nomkhulu wami obekuyikhaya elikhulu leli ebelingavumelekile ukuthi lidayiswe kodwa ligcine lidayiswa. Umuntu wagcine sekwazi kulentuzana ukuphuma aqhubeke nempilo. Ngahlala ngale edrobheni ngine-workshop umuntu eyihlanganisele enza amawindi aluminium lapha nalapha. So ubekubhizi nje ku-right. Ngakiphusha nje ku-right empilweni. Up until kuze kufike isimo engicabanga ukuthi siyasazi sonke. Bese sokuvalwa kwezwe esake COVID. Yes. Okay. Siyamsana nazo ibheli so sangidecelela phansi kakhulu. So kwaba ukufeyila kwami empilweni. Sure. So ubuyele ekhaya ukwazi ucabanga. Akulula, alisekho. Alisekho. Ngenxa yokuthi ulentuzana abantu ababehlala thina njengezingane zakhona njengabazukulu. Sakhishwa nje sonke akasekho osehlala khona. Ifa lomuzi ladedelelwa kumalume omdala. One oshe ekhaya. Kunjalo impela. Usisi ufice workshop eseThekwini ususuka eMlazi washaya workshop la. Yes, bese ngivele sengisuka khona eMlazi. Ilinyazwa yini la eThekwini Phoy workshop? Ufike usomabhizinisi ethi namhlanje hlala kwi-shelter. Kwenzakaleni kwi-workshop yakhe eThekwini? Balentuzana bese ngeke ngathi ukubeka nje kancane emqondweni ukuthi angisabalala ngakhulu ibheli. Ibheli kuthiwani ngoba khona eze-COVID khona eze-looting izi. Uthe COVID. Zinomthelela ngoba nayo iCovid ya-affecta kancane but eze-looting ayi zakuthatha konke. Kodwa ke nginethemba lokuthi amandla endoda wapheli. Wapheli futhi wakapheli. Ngoba sithi indoda yekhali nje sinento yokuthi one day inyembezi zandoda ezizosulwa ukuthi ikhumbule ukuthi igudi kuphi. Yes. Because mhlawumbe kwesikhathi indoda isuke ekhala isuke ikhohli ukuthi naamandla amangakanani. 100%. Wena unamandla asekhona yonke idea yokwakha iwindi alemina lokhuluma ngayo semqondweni nakho. But awubrief umuntu ongazi nomuntu oyibona interesting lento yokwazi izinto ezifana aluminium unga-understand. Thina sazi ukuthi iwindi isicapha. According to your experience, umuntu uma umthetha phansi umenzela leyo nto yini usuke yenza kahle? Ilentuzana i-aluminium building class so la usuke khona ngikwakhela iwindi umnyango okanye i-shop front yakho from the scratch from kwi-measurement. Ngicalculate i-material yonke into ngikuhlanganisele kube i-assembling. Then ngisuke e-workshop bese ngiyakulethela ngikufithele. According to ngale ngenza i-design oyifunayo ngale ndlela oyifunayo. Okay. Yes. Kunjalo nje. Okunye okuhambisana nawo kube ama-tinting okulentuzana ukufaka udimi emaglasini. For ukuvikela i-furniture yakho ingashawa ilanga kakhulu. I-sandblasting nayo futhi kuseyikho konke lokho nje kodwa ama-sliding doors, shower doors, folding doors, patio doors kuningi. But okwe building class
ngoba mase kuyi-auto glass kusuke sekungena ey'motweni kakhulu. So mina ngingala kule division yama-building glass okanye bathi i-flat glass. Ubona ngathi thina siyazi yonke loo nto leyo. Amawindi nkosi yami ukuthi i-auto nani. Kusho ukuthi bhuti wami uyaqasheka nje Fish. Umuntu uma ukuthi mhlawumbe ufuna umfakele abawindi manje wenza kanjani uma ukuthi umuntu ufanele ayithengele i-material ngoba usana workshop? Angisenakho konke nje. Angisenakho konke. Usunezandla nje. Angisenakho konke. Kodwa kusemqondweni akuphumeli. Yeah. Kula into oyaziyo. Kuthiwa iphupho lomuntu Alifu umnikazi asaphila. danko. Sisi nangoku bhuti singakushiyi ngaphandle. Wena uze la ngenxa ukuthi khona inkinga abekufanele ayisolve. Now uyakutshela inkinga yakhe nandlela ahlala khona. Bhuti mhlawumbe ezosisa understand ukuthi kule inkinga wamshiya nazo. Why ungabuyelanga kuyena uyomtshela ke isizathu sokuthi manje amandla yakho leso waye ungakho eduze? Benginaso isifiso nothando njengomuntu engimthandayo obeseduze kwami isimo singiphoqile ukuthi ngingakwazi ngakho namanje ngicabanga ukuthi uqolo lami uzolamukela. Usamthanda kodwa? Okay yekela. Sisizwa kanjani ngobhuti nje bese chaza ukuthi kwenzakalani mhlawumbe ukuze uzoda usube sekulesimo okusona? Yena ngiyamuzwa futhi ngiyazwelana naye. Kodwa-ke abanje konke impela ukuphula nje ulimi bekuhamba kahle konke ngade sisabambisene. Usumphucile umuntu wakhe. Ayikabi. Yeah. Kumele sikumshilo umfice right lo muntu eshanga umuntu wakhe. Ehamba umuntu wakhe. Umfundisa uthando wakuthanda. Wachuza wena. Wachuza wena. Now mase kuneyinkinga between nina ezithintana nomuntu wesithathu. You are nowhere to be found. Kodwa futhi ngayona la inhloso yakhe. Akuyona sakho right but ifuna thola explanation egcwele. So that ezothi ehleni yabona uzakwazi ukuqola. Bebona ngathi ufuna umuntu nje omshaya indiva njengamanje. Ngisho kubona awu entertain indaba yakhe. Yeah. Yebo. Inkinga ngeke because unayilonda zakho ezindoda siyavuma. Unokulimala lakho ezindoda siyavuma but wenze njani ukuze inkinga zakho ingalimaza abanye abantu? 100. Uba indoda esingazi ukuthi sizofocus ekutheni walimala lana la sifix ukuthi singafixi nezinkinga zakho. Yeah. Abanye abantu funa sifixe nosisi. Akuxolele ukuze kungabibekho umuntu okhala ngenxa yakho. Ngapha udinga ukuthi ubuyele esimeni khona umuntu othi maye kuba khale ngawo. Inyembezi zakhe evimba impumelelo yakho. Yebo? So sasizama ngayo yonke indlela ukuthi indoda mayikhala ingakhali kunamanxeba kanje. Usisi ngokwesintu unomuntu onasenimenzile owaphuphuma afisa ukuthi kwenziwe izinto zesintu. Nawe uthi emaphusheni uyayibona izinto zakhona. Right awunawo amandla but yake nanixoxe njengomuntu enayenza naye lento. Nikwazi ukuthi nibona kanjani solution hleze abe neplan. Ihlanganisa nibone not ukubaleka. Because mawubaleka usuyindoda ezisa umuntu omhlungu yamshiya kanjalo. Umenza isole ngawo. Kanti wona ahlahla uyindoda eright. Inkinga nesinqumo sithathe kanye walimaza umuntu ongazi yonke ubuyazi le history yakhe. Cha bengayazi. Ngiyaqala ukizwa. Kodwa usuya understand wayevele ngasana mali impilisi ivele yabravaza akukho ukubuyela ekhaya. He also needed to figure himself out ukuthi uya kanjani phambili njobe sehlala la hlala khona. I'm sure nawe mungazi usuhlala endaweni enje. Bengamazi. Siyabonga. Cabathi ngikukhulubelile Fish mfethu. Asizamile mfethu. Uthini ka wakho ukugcina ke? Impela ngiyafisa silungise izinto ngendlela eright. Ukuthi nje kwenzeka kodwa kwangahleliwe akusiyo inhloso yami nami. Kodwa ke ngicela usale usukwamukela. Sizokwazi ukuthi silentuze. Phinde ngibuyele futhi ngime ngeenyawo zami zombili njengoba kwakunjalo kunokuqala. Sizokwazi ukulungisa. Ngicela ungamukele. Okunye nokunye so besikuxoxe okuqondene nathi. Okay. Angazi mina njani. Sasa. Yebo. Wakobe inyembezi uyayifika lesinto. Uyamxolela ubhuti. Yebo ngiyamxolela. Kodwa ke next time akufunda ukuthi uma inenkinga akusiza ukuyibalekela kumele silungise sindawonye 100% yes. Nanza kwathi niyamuzwa ke ayikho into esingayisho entsha la sekushilo nje ukushilo nosisi uyasho uyamxolela ngene enhlizweni futhi shi number zoma bekufuna kulezi zinto ezibaluthe yazenza abakwazi. Nobuthola abatoho nje ukuzuphila uqale phansi ubuyisiwe workshop yakho back.
Ya engikufisayo njengamanje ukuthi ngikwazi ukulentuzana ukuthi ngiphinde ngiqale kabosha impilo. Yeah. Ngithole nje umsebenzi Ehe. or related nayo lentuzana iglass nealuminium. Okay. Nawo i-maintenance ngoba ngumuntu ohandy osebenzayo ngamathuluzi. Ehe. Alikho ithuluzi esixwaya nayo nalo mase ngibhekene nayo. Oh, okay. So Uthola kanjani? Utholakala kanjani ke Fish? Inamba engitholakala kuyona ngicela ukuphinde futhi ngicacise lokho. Ayikwenza okunye iyafonelwa kuphela nama message. Oh. Lokho okunye kwamanje Ayiwezi. Awudlali WhatsApp. hayi no ngidlala. Nkosi yami. U073 323 3154 uma ngayiphinda futhi okwesibili it's 073 323 3154. Wethu, ngiyazi-ke ukuthi-ke ey'khathini ey'ningi libabaningi kwi-Black Life Man nizogxeka, kodwa mase senza into ekahle yokuzama ukufukula isizwe sakithi esempisholo nizothula engathi niduduliwe. Nalo usizo alidingayo ubhuti, sondelani. Mhlawumbe unayo imali, mhlawumbe unawo umsebenzi ongam-ofarisha wona, akakhethile noma ngayi-labour yakho. Along the way uzobona nawe lo muntu ugude ekwenzeni 1 no 2 no 3 uye ngokuye umpromote. Akasho ukuthi mthathe straight yomfaka gesi noma mthathe straight yomfaka ewindini, kodwa nje noma ngayi-labour yakho as long as ezokwazi ukushintsha impilo yakhe abuyele abe umuntu. This is Black Life TV. Mlangeni. Hayi usukushe konke baba. Akucobi nje ukuthi siyidede ikudla. Ngane yakwethu. Msale kahle. Asibonge. It's the Black Life TV.